ukuthi mhlawumbe uma uphupha isinkwa simhlophe uma uphupha isinkwa simhlophe asazi ube iphupha esinjani uma simhlophe uphawu nalo olingasho yesinhlanhla ethile but liphinde lihambisana nespiritual esithize ngasho i-visitation kaNkulunkulu uvakashelwa ubuNkulunkulu noma ubukhona bukaNkulunkulu yabo. Nomcebo Ndlovu, who says, Pastor, I keep dreaming of myself in school. Could you please tell me what this means? Okay. Umuntu ophupha eyibonisa esikoleni ungaba nje okokuqala okungenza ukuthi ayiphuphe umuntu eyibona esesikoleni kuba ukuthi uma kunezifundo ezithile noma isifundo esithile empilweni othola ukuthi mhlawumbe kunezinto angazange ayifunda ngokwempilo okusafuna mhlawumbe aphinde athi kuyifunda ngokwempilo yabo ngayiphupha esesikoleni yabo noma uma kusho ukuthi esikhathini ezayo kungenzeka athole into ethile ngamnikeza isifundo esibalekile ngokwempilo yabo. Kwesinye isikhathi abantu abanemimoya bayayiphupha kakhulu bese esikoleni ungenzeka uthola ukuthi mhlawumbe kusho ukuthi kunezinto zikamoya afuna ayifunde noma ngafuna ekuthwaseni ngelinye ilanga yabo ayofunda into ethile. Yes. Wow. And then sure, wow, that's deep, Pastor. And then mhlambe like balekile ukuthi uziphuphe ekwesiphi isikolo like primary school, high school noma mhlambe lokho akusho lutho nje. Isikhathi esiningi kuba ukuthi abantu abaningi mabeyiphupha bayiphupha kakhulu bese high school yabo. Kodwa uma kungenzeka kuyiphuphe use primary. Yes, lokho sekungasho ukuthi kungenzeka uthola ukuthi ngokwempilo kunemimoya ethile ekubambayo ukuthi ungaprogress empilweni yabo bisele emuva lokho ngathi kubisele emuva awukwazi ukuprogress empilweni yabo. Ngiyakuzwa. We've got another one here, Pastor, from Ingane, who says, Hi, Pastor, what does it mean when you dream of yourself performing and singing? Sikuchazele ngalokuthi ucula ini yabo mhlawumbe mekacule laphayana kodwa ke sesithi ke mhlawumbe umuntu uyayibona ecula ukucula kuhambisana nesikhathi senjabulo lo muntu asuka azoba naso noma le ability anayo yokukwenza abantu bajabule uma ukuthi kunabantu osuke eperforma bekhona bembukelo yabo okusho ukuthi ngenzeka onayo i-capability yokuthi abantu mabe around yena bathokoze yabo. Kwesinye isikhathi kuma ngenzeka ephuphe kungukuthi ucula igospel okungasho ubiza nalo noma ugcobo asuke nalo lokuworship uNkulunkulu nokudlulisa imilayezo kaNkulunkulu through umculo ebantwini yabo. Yes. Kanti futhi sekungasho mhlawumbe ukuthi if kuwumuntu ongakunotisile ukuthi unethalent sengafuna mhlawumbe ayidiska a-check ukuthi akanalo yini talent mhlawumbe uNkulunkulu uyamtshengisa hey wena kungenzeka afune ucule ukuze udlulise imilayezo ethile yabo uma ukuthi akusumuntu oculayo futhi njengamanje. Yes. This next one, Pastor, comes from Hlaisani Muhule, who says, I'd like to know what it means, Pastor, when you dream of bread. Ukuphupha izinkwa eziningi for as long as lezo zinkwa lezo zisesimeni esifresh zizinhle iphupheli ngasho into ezimbi lisho nje ukuhamba kahle kwezinto mhlawumbe ongashe kube khona esikhathini esizayo kungenze uthola ukuthi kuwuphawu lwenhlanhla uphawu lokuchuma nokuphumelela mhlawumbe ongenzeka esikhathini ezayo angashaphumelele into ezithize yabo empilweni uma ibona lesinkwa sifresh sisihle yabo. Kanti kwesinye isikhathi futhi uma lokhu sibona isinkwa singaphinde sibe uphawu olukhomba ukuthi uma umuntu o-observe kakhulu into zesintu uthola ukuthi usuke lokutshengisa ukuthi mhlawumbe ngafuna ukwenza izinto ethile ekhaya yabona uthokoze kudliwe yabo. Yes, kuya ngalokuthi wena impilo uyibuka ngakiphi angle if umuntu observe amasiko leni ngenzeka uthola ukuthi ngafuna kathi ukwenza ukuthile ekhaya nje yabo kwabantu abadala. Ngiyabona. Morning show. Ngicela ukubuza ukuthi kuchaza ukuthini ukuphupha uchanyelwa ingane like umntwana maybe na 3 or 4 years umkukila kuchamele and the other thing ukuthi I've been dreaming ngithola ama interviews are positive, my response is positive, but on the contrary in real life ngithola izinto ezi-negative like ama rejection. Esikhathini esiningi uma uphupha uchanyelwa ingane nakuba kungayisho inhlanhla yabo kungaya ngalengane esuke ichamela sosikhathi mhlawumbe ichamela ngasiphi isimo kuyayisho inhlanhla ethile ukuchanyelwa ingane nje yabo mayingane sesencane futhi kuyingane iright kodwa kungenzeka uthola ukuthi lengane emchamelayo nanesimo sayo mhlawumbe isimo esingekho noma kwalengane mhlawumbe ingane mhlawumbe angayazi ingane ukuthi muyibuka uba ukuthi isimo sayo sokuzisa ngeze ukusho ukuthi ilaswe ukukhonja khona
igadlo ezithile esuke ilethwa empilweni yakho yabona. Okay. Ngalesimo salengane khumbula ukuthi ingane iyakwazi ukuthi ivele njengesimo semimoya emibi noma yesilwane esithile yabona. Yeah, so So ukuphupha la uthola umsebenzi. yeah. Inhlanhla ngithi. So Okay. ukuphupha uya ku-interview uyoyiphasa. Then lokho sekukutshela ukuthi amathuba ukuthi leyo interview uyiphase suke emancane kakhulu. Pastor WeNingi exclusive here on the morning show.